Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Mpungose as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokukhulu kuyithoba ukhabelana nenhlonipho. Igama lami nginguSiyabonga ngwakaMpungose. Ngiyakumukela ohlelweni silazi kakhulu ngokuthi Know Your Leader la isuke sihleli khona nabaholi sibalanda kuzo zonke inhlangothi, sikulandela national, sikulandelene kwi-province, sikulandelena ephakathi egijima ehleli nabantu la hleli khona. So abaholi ke baqhamuka enhlanganweni ezisuke ezihlukene. Kodwa namhlanje ohlelweni ngizizwa ngijabule kakhulu, ngivakashelwe ezingama ground forces ezithunywe ubaba uJulius Usilo ongwakwaMalema. Isibongo sakhe baziwa kakhulu ngokuthi bayi-economic freedom fighters. Bakhona bangijoyinile bakanye nami namhlanje ohlelweni. Ngizocela uqale ngibabingelele ngokukhethekile bese nabo bezisho ukuthi bangobani lama ground forces enginawo namhlanje. Ngicela unibingelele ohlelweni Know Your Leader bafowethu. Yebo sibona siyami njani? Yes. Into nje yokuqala ngiyinothisile ngokufika nje la. Yeah. Background. Ngifila as if ngisewini Mandela. Yeah, isekhaya kwena. Yes, kusekhaya ngikuthina. And politiki ngibheke ningena nje bavele batangena e-studio bathi awu into emnandi ne-studio siyasirepresenta la njengamanje fowethu. Uhamba nobani? Mina ke nguLetisha Okay. wakaPhando, ngaziwa ngoLetisha Chira Okay. wakwaMevan. Alright. Ngihamba la no Lu wakwaSokhela wakhona futhi la eMngeni. Mfowethu lo Sokhela siyakubingelela ohlelweni mfowethu. Hayi siyajabula ukwamukeleka ohlelweni Mfowethu. nasendlini yethu njengoba kade sichaza. Hey labantu. Kade indlu yethu yalabantu. So benibuka nje nithi nizofika endlini. Hayi kade sasilindile ukufika. Njengoba abantu abebedlala ngendlini uchaze uphumela obala aswezwa abazakho. Uyabona nje kube kusaya isikhathi lesi sakudala ngempela. Sike kwagijima abelungu la asa understand noma kusayindlu yethu noma Mfowethu. uyumdayisi noma kumele sikufake necklace noma kanjani. Hayi kanjalo. Ngathi kuthiwa sinodlami. Ayasinako udlami. Yes mfowethu. Siyajabula nje ukwamukeleka lekhaya. Siyabonga mfowasokela. So njengamanje bathi baya expropriate indlu yami without compensation because inamakalazi EFF njengoba bekhona. Njengamanje bafowethu siyabonga ukuthi nikwazi ukuphumelela nisimukele futhi nanesicelo sethu nokujabula nje ukuthi nithi ukuyispice kancane for the first time onyakeni sinomuntu wesifazane lapha ngaphambili Letisha. Ithini kuwena ukuzwa ukuthi umuntu oqala wesifazane esinayo ohlelweni njengoba siqala unyaka nje? Lento le yangijabulisa because ishare istembu sokuthi indeed we are ama leaders. Okay. Nokuthi nje ngiyimele inhlangano yami. So nje ngiyathemba ukuthi nabanye bazobukela kumina. Mfethu. This is a crown to me and the EFF. Mfethu yazi ukuthi before mhlambe we start the show ngizacela ukuthi ungilekelele ngivele ngimnikeze something ngoba ngenze ukuthola ukuthi ngempela umuntu wesifazane ubengazange wathola kwayizolo. So siya welcome ke njengebhokodo kukhona osukutholile okuncanyana. Ngizocela ke mhlambe sikuthathe sikubuyise nje ukuze kungasithi umsebenzi la ngaphambili. Bafethu siyaqala ke siyangena. Unyaka esikuwona unyaka ka2026 okunyaka obuke kunyaka wokhetho. Ngizoqala nje mhlambe kuwena mfoka Sokhela. Uma ubuka unyaka ka2026 ni EFF yiziphi izinto enizongena noma nidlange ngazo mhlambe mfoka Sokhela? No, ours is very simple. Okay. Now we come with a qualitative approach. Okay. So ekshoni lokho thina siza nequality kwipolitiki. All right. Ekubeni equality kunzima ukuintroduce kubantu. Okay. Uma ubheka ama policies ethu awakazi ashintsha asamini nje kanjalo ama 7 cardinal pillars ethu eyokuqala nje famous ukuthi we want to expropriate land without compensation. Okay. So on a local level
sinama ambitions ukuthi mangase silithole ithuba sifake ipolicy ezothi umasipala ukwazi expropriate umhlaba. Okay. So asikwazi ukuthi sibe nomuntu ozothi owna umhlaba mhlambe 100 hectares kodwa usebenzisa u1 hectare. Ekubeni lo mhlaba ungayutilize ukuthi umpungose simakheli studio khona usisi uma ukhona business akafuna ukuqala akwazi ukuqala khona. So asikwazi ukuthi sibe nabantu abazogodla umhlaba ekubeni bengawusebenzisi. And enye ngifuna ukuzama ukuyichecka ke nakho line leader khona emngeni nje enikhona nama ground forces khona iziphi inkinga eyisemngeni engicabanga ukuthi zeyilinde iEFF futhi ixazileke emngeni. No yokuqala iyona leyo mhlaba. Okay. Esibili ebaluleke kakhulu sifuna ukuyiqeda lento ya EPWP. Okay. Sifuna ukuqeda namathenda angenasting. Okay. For imisebenzi sustainable nanokuthi abantu bakhule ngendlela eright. Okay. Because asiyazi sense eyakhaya ukuthi singaba nomuntu ocosha amaphepha o permanent kamasipala sibe ne program o EPWP whereas lo muntu okamasipala uhola mhlambe let's say 15k loka EPWP uhola 2.5 or 3000 ulapho umehluko lapho. Ukuchaza ukuthi kusebenzisa ama state institutions ukuthi kuntshontshe imali kwi-expense ukuhlupheka kwabantu mfethu. So enye engifisa ukuya kuyona amaphando umzothola ithuba elifana naleli lokuthi ube umholi iziphi inselelo oyibheka ukuthi ithinta kakhulu abantu besifazane ezikhona endaweni yasemngeni enicabanga ukuthi ilinde ukuthi ingashintshwa ukuthi ingene iEFF emandleni. Mina Putisiya into engiyibonayo kakhulu abantu besifazane especially emngeni I feel ukuthi ba neglected nje because ayikho nje into mhlambe like business wise ozothola ukuthi ilido umuntu wesifazane in noma angazi noma ngizothi ngoba mhlambe abanalo ulwazi lanele uyabo. So mina ngifisa ukuthi kube nezinto ezizobafundisa nezinto ezizobapha isibindi ukuthi nawe as umuntu wesifazane ungakwazi ukuthi ulide yabo not ukuthi fawuzofune ibackup kumuntu wesilisa noma we can also own businesses like ama males. Yabo. Yes. So yeah. But manje ngicela ukuyichecka West Party iplatform enikuyona iduma kakhulu kwi social media. Kunomfowethu ubaba mayor wasemngeni municipality okuChris Pappas odume kakhulu enkundleni zokuxhumana thiwa iyasebenza lensizwa. Kuthini ukuphawula kwakho enkundleni zokuxhumana kumuntu obukayo njengamanje uthi hayi abame kancane uphazamisa iDA isaphethe kahle ngathini ukuhola kwakho ngoChris Pappas because bayamncoma everywhere you know nawe lokho ukuthi kuyenzeka. Yes kuyenzeka ngosami ngiyase simphuce amandla usebenzile yena yebo but njoba wazi ukuthi kufana nesikhangiso mina ngizokubiza kanjalo because mawukhangisa into vele uzoyibuka into but come within the actual thing. All right. You'd be surprised ezinye zezinto njengaziphi mawunganginothela zona. Yabona nje lento kaGesi. Okay. Lento kaGesi but siya mina iyangwarisha because usho kanjani ukuthi umuntu ohola igrant njengogogo ukuthi akakhokhela ugesi siyazi ukuthi ama services fire siwakhokhela but kunamakhaya obona ngempela ukuthi la batho ngithi banayo lento yagesi abathi wamahala ngicathi ubani lento le yagesi nje wamahala siya I'm sure ngezi last ngisho iviki ama units akhona mawuthatha ukubheka ama units akhona ugesi nje wa 200 ngeke uzokulast iviki. So mina iyangwarisha because uhulumeni unayo lento ebhekelayo ukuthi okay ugogo uhola igrant because angakwazi uafford certain things yabo nayo lento yama rates ukuthi simkhokhisa kanjani ugogo ohola impesheni. So ke ngibona kade uvumelana naye la ngaphambili engifuna ukuyichecka kuwena ukuthi umasipala ke ngoba phela ufanishina ngemali osukuyiqoqa esikhathini uyayithola le oyithola kuhulumeni kodwa futhi at the same time mele uqoqe imali kubahlali bakamasipala. So yipi indlela enicabanga ukuthi nina nizokwenza ngayo ukuthi ugogo akwazi ukuthola athole free services kulezi zinto ezifana nalezo ucabanga kanjani? Ngithi mina before uzibize ngepolitician kumele wazi ukuthi yini politics. Okay. So
ayinayo impendulo eyodwa i-definition eyodwa. Okay. But ipolitiki science noma i-art yokuthi wonke umuntu abe right. Okay. And ipolitiki ithatha uzwelo. Okay. Ne-conscience yomuntu ukuthi kanjani. Alright. So if when uyi-leader engenalo uzwelo engenayo i-conscience kodwa udrive i-populism ukuthi ufuna ukubonakala ngazi ukuthi khona into oyenzayo kahle kahle ibingekho into oyenzayo. Ukubuyela kusiswami awukwazi ukukhokhisa umuntu oholy grant ama rates gesi because uzokhokha kanjani. Okay. Because okokuqala uthenga ugesi wa100 ubu 30 something. Alright. So lo muntu ohola u1000 nemali samele a maintain ikhaya uzokwenza njani. Nanokuthi if uyi-leader enozwelo ne-driver ukuthi ifuna ukusiza wonke umuntu ngendlela equal. Kamasipala sike size kusona nama-clean audits kunemali esalile. Sure. So ngoba vele hayi ukhuluma ngoba ngifuna ihambe kahle nikhululeke kungaphazanyiswa ukuphatha le mali. As a-leader. Yes. So hayi noma ngayisondela kuyona izokucosha khululeka. So as umasipala manithi kube nemali esalile ne-clean audits. Yes. Agree nginengqondweni zenu ukuthi yazi ngoba sihlale sisalelwa imali. Escom sicela usondela. Nayi audit yethu sinabantu abangaka abangawu-afford ugesi. Alright. So kwi-budget yethu sizokunika noma 10 million. Sifuna lama households lawa angawuthengi completely ugesi. Alright. Because abawu-afford ugesi. But instead into abayenzayo abazo-audit ukuthi lelo khaya linjani kusebenza abantu abangaki kwenzakalani. Bazoba punitive bazopunish ngoba bazoyithatha intambo yakho. But okay la khona la ngikhala khona. For example ekhaya nje mina la ngiphuma khona kunogogo omdala and kunami phakathi and umuzi okwagogo obvious angithi ngoba kunomuntu omdala. So obvious mayicela ama services hlambe from masipala uzowacela ezugogo because yena umuntu oyikhanda lasekhaya. And then mina endlini yami ngihleli nesithandwa sami siba soqhwasha sisebenzisa lelokhuzana logesi wamahala esingasawukhokheli because sifrante ngogogo. Ngemuva back nangu malume umthokozisi nayo uxhumele nesithandwa sakhe ushilo lokhuzana. So how do we deal with izimo ezifana nalezo because obvious kuzophushwa ikhanda likagogo kube lona liyovela kamasipala bese umasipala uthi okay ugogo akawusebenzisa ugesi nifika nini la nithi nizomkalela khona kanjani ukuthi fasebenzisa ugesi ongakanani. Angithi yona mfoka khuba ingakho naleli gama kwi-English elithi audits. Okay. So umasipala kuleyo instance because into eyenzakala vele into siyazi iyenzeka. Yes. Mina kwezinye izinto. Yes. Iza no plan ukuthi ngizoqasha abantu abangaka. Okay. Empophomeni. Alright. Abazokwenza abazo-auditela. Alright. Abazohamba nama-officials akamasipala. Alright. Ukuthi okay la ekhaya kaMpungosi. Yes ukhona ugogo ongasebenzi. Kodwa nangu uMpungosi uyasebenza and i-audit ezoba data ngalendlela yokuthi wonke umuntu ohlala la ekhaya kumele aproduce indlela akathola ngayo imali income. Asho ukuthi ukuyiphi bracket income. Kube nethimba lalokho. So ngalokho if establish ithimba kanjalo create imisebenzi. Uma ucreate imisebenzi wehlisa unemployment. Uma kwehla unemployment kwehla poverty. Futhi phezulu kwalokho sekuba khona i-social justice. Ukuthi akekho umuntu ozorobha omunye ngokuthi akasaka afford afford. Bese egcineni khona sekufika ama-methods azokwenza ukuthi laba abanga-afford baphinde benga-afford more njengoba kwenzeka. Comrade uPhando ngiza kuwena ke manje ngogijima nali fighter siyilanda phansi ukuchecka abantu isikhalo sasemaplazini bafowethu sikhulu. I even went there emaplazini ngafica khona yini esenikwazile ukuyenza as EFF as ama ground forces ukwazi ukusondela kubantu basemaplazini because bayakhala and ngenhlanta wayiubuza lo mbuzo makuncikaniswa nezinto ezinjalo niyazi ukuthi inhlezini yinina njengama ground forces ke senihambe nafinyelela laphi kuyinkinga zasemaplazini. Yazi ke angiqale ngoPhando ngiyeza kuwena asikale sinika umuntu esifazana indawo yakhe ngizobuya ngize ngawo. Yes. But just into yasemaplazini sometimes it's very
difficult. Okay. Yabo. As i-EFF kuke kwayiwa khona kwazana. Yeah. Nanokuthi fanele sibuye sikhumbule ukuthi as i-EFF emngeni asinawo amandla atheni. All right. So ezinye zezinto asikwazi ukuthi sibe nesiphetho esiright esisifisayo. Okay. Because sikhumbule ukuthi as much as singenawo amandla yonke into siyenza ngokusemaphakatheni ethu nje yabo. So sometimes ugcine ungakwazanga ukunikeza abantu lento abasuke beyifuna. Kodwa iziphi izinto ke noma sokhela khona ubufisa uku-add khona lapha? No, kahle ukukuphazamisa kwami bekukuphendula kwami because imini oseplazini. Showcase. Njoba sika nje ubona oselokishini noseplazini. Sure. So ekusebenzeni kwesemaplazini asikwazi ukusebenza mhlawumbe ngendlela yokuthi sesokwazi ukuba nama-lawyer fees for ama-court proceedings nani. True. Ngicasi futhi usama-poster usuke wabona useke waphendula ngaphendula. Yes. So into ke siyaya khona as ground forces, full force. Okay. Sifike sicheck ukuthi okay kulama injustices enzekile. Ilapha la khona umnikazi weplaza ebe wrong khona. Ilapha la singamcorrecta khona. Okay. Ukwenza nje example la ngisuka khona eTrianda farm. Okay. Lapha besingavumelekile ukukhanda ngeblocks. Ngiyakhumbula ngangafika sasayigijima ngicani nani nalapha. Yes, okay. Khona lo yamelo. Wakini. Ya ingakho ngithi wawukhona ngoba usasikhona isibongo sakho kodwa qhubeka asikabe sisangena kuma details. Yes. So kwahamba sathi thina no enough is enough. Okay. Sim-engage umlungu ukuthi ngeke lento yenzayo ikho right. Akekho umuntu ongahlala odakeni. Uyabazi kanjani ukuthi I know umasipala uyazi lento ngesikwazi ukuthi nakhe ngeblocks cause ama-rates azokhuphuka nani. Fast forward nje babiza i-council le-DA. All right. uHazel or Pheseka Ward 5 saba ne-meeting. uHazel athi abanikezi bamaplaza baqinisile uma benivumela ukuthi nikhande ngama-blocks uma kade uhlala ku-one room or ku-two room we-blocks uzokhanda odaka uzokhanda u-two room odaka. Uba usho lokho kusho umnikazi weplaza. Yes. noHazel bayavumelana. Yo. Sase-council chamber. Yes sir. Ekhona naye lo yameya lo muntu. Manyazi ukuthi isitulo sakho sinobisindo right. Yes. So into yethu kwakukhona mina ngale day. All right. Into yami ithi no. Ayenzeki lento. Awekho ama-rates azokhuphuka. Alikho iplaza likhokha ama-rates. Akekho umuntu osathi ukhande ngeblocks uzokhokha ama-rates. So ayikho sensible nanokuthi it's a racist approach. Ukuthi ungathi umuntu omnyama makade behleli endlini eyodwa mhlawumbe be5 uphinde uthi nabakhande ngeblocks. Bethu. At one room bayohlala khona be8 noma be5. So into ayisithi no into esoyenza ngemali sokwenza ngenkani. Okay. Because engage kahle nabo akusisizi. Nanokuthi acknowledgement ukuthi umhlaba bawuntshontsha basiphuca ngenkani. Abanayo kwaziwa nje ukuthi thina sama subjects abo yonke into emele yenzeke emele idlule kubona. Ngebhadi ke umasipala ukho ke sayidini leqiniso. Manicabanga nidingani ukuze nikwazi ukuyilwa lento ngokusemthethweni lapha emaplazini? No, sidinga ama-leaders right. Okay. Ozosho ukuthi lento kanje awukwazi ukuvimba abantu ukuthi bakhande ngeblocks. I-wrong. Okay. Abantu abakhande ngeblocks. All right. Awukwazi ukuvimba abantu yabo kuningi kwenzeka. Kumele kungena ugesi, kumele kuliwe. Umlungu akafuni. Umuntu kumele akhande kuvinjwe truck yama-blocks. Ngendlela engekho right. And uma uyithatha lento uyibeka nasemthethweni umthetho uyabavumela abantu ukuthi bakhande. Khona i-law of domicile. Law of domicile within i-consent yawo. Okay. Uthi if uzalelwe kuleyo ndawo or wahlala more than 10 years unayo right ukuthi
uyiclaim leyo ndawo ezindawo yakho so akuyona ona mfoka Khuba into complicated because mawukhumbula kahle even la eMpophomeni mhlawumbe ungathola ukuthi abantu abanama title deeds mhlawumbe 30% abancane kakhulu. In fact ngangaze libone ngaphambi ukuthi ngisebenza kakhulu lo mnyango waka human settlement ngangalazi nje kamela ukuthi yini title. So manje asikwazi abantu abakwazi ukuvinja ukuthi bakhande ngenxa yokuthi title deed akanani because post u1994 siphuma kwi apartheid singena kwi democracy awekho ama officials ahanjiswe endaweni ukuthi abahamba ayobhalisa ama title deeds abantu umuntu asho ukuthi hayi la indawo yami le indawo yami abelungu ba protectwa baqhubeka benza lento akade beyenza before singene kwi democracy. Fight to chill. Yeah. I just want to add on that but ukuthi lento ulwayishoyo it shows ukuthi kunabantu abanganabo nje ubuntu at all. You know, awukwazi ukuthi in this day and age ungavimbela abantu ukuthi babe ne-infrastructure right. Mawuthatha ukubheka mawuthi abaqhubeke behlale endlini zodaka uthini ngemvula ezifikayo. You know, okuthi baningi abantu ababekiwe as ama leaders but abangenabo ubuntu because lento leyo kuba i leader sometimes kumele ukususe ubuleader usebenzise ubuntu yabo ukuthi mina njengoLetisha ngihlele endlini enogesi nginamanzi nayo yonke into but what about lo umuntu lo yaya yabo bethu enye ngifuna ukuzama ukuyithola kunina kuma incidents asengenabhekana nama pleasant because engikhumbula kwakwekagogo umlife oyekade eshawa umlungu I was there sasafika nasenkantolo in fact kwakuhlangena amaqembu wonke ezepolitics because naqhamuka bangisupporter from EFF ANC bani konke umuntu was there ezosupporta leyo program and number 2 engikhumbulayo enye ke sengifika qobe emaplazini sengixoxa nomama bekhuluma yona lento enikhuluma ngayo iziphi ezinye izinto mhlambe ongazinika umuntu ngoba sine mileage ekwazi ukuhamba ifinyelele kude iziphi izinto ongasakhela isithombe nje unginika ama highlights ezibhekene nomuntu ohlele emaplazini njengamanje senike na experience lo niyibonayo enazi ukuthi media mhlamba izazi today ngathola ithuba lokuthi iphumele ngaphandle ukuhlukumezeka kwabantu emaplazini. Okay, eyokuqala leyo kwakhe. Okay, esibili exploitation. Kwenza kanjani nje lo ongakheli nje isithombe uthola umuntu usebenza 7 days. Okay, Sunday I told double pay. Sunday akawuholeli. Angikuzwa. Uthola umuntu esebenza 7 days. Yes, a week, Monday to Sunday. Monday to Sunday. Yes. Sunday akawuholeli. Of which Sunday kumele kube double pay. Khona umuntu ophila kuleso simo emaplaza. Khona umuntu ophila kuleso simo. Okay. Ukuthi abaphumuli. Okay. Secondly baya underpay. Akatholi imali eminimum wage. Umuntu uvuka inyanga yonke azohola u3.5 yenza into enjalo 4,000 for 7 days a week. If lento ni attack if si attack lento kufike official mhlambe ka labor ifike ithi hayi labantu basebenza ngendlela unganqeni futhi ukuthola ukuthi umuntu uxoshiwe ngendlela engekho right. Okay, ama consultants la uthi bekune hearing avela xoshwa umuntu akanalungelo bas approaches zama ukubasiza phezulu lokho kuzolokho nje ama institutions alokho azolokho esetshenziswa ukuthi impilo yethu ayenze ibenzima. Okay, ayenze ibenzima noma nje icala livele lizitsho kanjani. Ngizathi ngiyalapho lokuphazamisa ukuthi enye ngayithola kakhulu ngokusebenza kwasemaplazini ukuthi ngekwazi ukukhompyutha nalabo bebala ngoba in most cases ama case nje mina engingawafaka for abacindezelo noma baxhaphazi babantu basemaplazini ayifika ngidle nkantolo thola ukuthi elinye likhonjwa ngazi komshwathi noma kanjani uma usuthi uyalandela ubuke ukuthi mangase kuthiwe akuyena siyabonga Mpungose lo umuntu nje ugogo noma umama ekuthiwa akahambe leyo case angeke izilokhuzeke ilweke isaqhubeka izinto ezifana nalezo strategy zokuthi it's either bazothi icala liseThekwini or lisemshwathi bayazi ukuthi awuna ama funds ukuya lapho. Secondly bayazi ukuthi awuna ama funds umelo private. And it's very disturbing here ukuthola ukuthi kusanendawo eziphila kanjalo because if ever mongahle kuthiwa mhlambe wenza research kulabo abantu uyaya ukhuluma nabo
you'll find izinto ezishocking uthola ukuthi mhlawumbe abantu sebasaba ngisho ukukhuluma because uyacabanga ukuthi mengike ngakhuluma ngendlela engihlukumezeka ngayo la ngizoxoshwa emsebenzini. Ngeke ngaba nama-leaders e-DA ngayibuza indaba ngangiwabuza direct angazi noma naqondana yini nama-interviews ngeke ngaba nomeya ngambuza indaba yasemaplazini ngaba nomfana oyi-candidate ekhona njengamanje ngayibuza futhi indaba yasemaplazini but baphendula ukuthi bayangenelela ngakube kuyiqiniso noma babengiqambela amanga kwi-podcast ngingabeka nithini as EFF ngiyakhuba sicela ukuthi lo mbuzo usubeke kuwena because umeya wethu ave transparent kamedia. Okay. Ufaka yonke into kamedia ngithi. Yes. Wena iyiphi post eyodwa soyibona ye case wena osoyisebenza or ye case nje enye. Waya ngithi case recent. Okay. Kwashayisa ingane umlungu washayisa ingane. Okay. Kuphi nendawo? eKaklufe eGatmore. Okay. Waqede wayishiya kanjalo. Okay. Wayishayisa washiya isibuko phansi. Wayishiya kanjani ingane? Sithi udaba silusa epolice station. Futhi kukhona oaffordela iDA post engangifakile. Okay. On that day, uPapazi wase police station esewatshelile amaphoyisa ukuthi iEFF izoprotesta ngaphandle kwase police station. So kumele sikadeka safica iPOC imile ngaphandle sisilindile. Indaba yena as leader as umayor indaba lento angayitake up athola ukuthi kwenzakaleni ngempela because kuzona zonke ezinye izinto uyangenelela apost ukuthi kwenziwe ukuthi let's say ANC yenzeni ANC yenza ukuthi usibanibani wenza ukuthi indaba laba beyibala lakhe engakaza abakhithisa. But impendulo engithanda kuyithola kokugcina lenkhulumo nayo eDA wathi emaplazini why sifuna ukuthi makuukuthi kuthiwa umlungu owenze leyo nto sim associate neDemocratic Alliance ekubeni angaba inanomiliphi iqemba ngabe EFF ngabe MK ngabe ANC lo mlungu why sithanda uba associate nelokho zani? It's because they are Democratic Alliance. Nikuthatha lokho ukuthi bayi Democratic Alliance. Okay. Asikuye ukuthi sibayi Democratic Alliance. Okay. Into support statement says sithi bayi Democratic Alliance. Okay. Umeya wakho. Yeah. Umeya wethu. Yes. Ikhona yini into eseka iposter ecriticize owebala lakhe waseKaklufe. Okay. Yaqhubeka siyahamba nohlelo angazi ngisazokuverifya lokho mina umsebenzi ukuthulela ulokho uzani. Yes, I understand. According to your own information. Okay. Yabo ikhona into esekayenza. Stock owners le case okhuluma ngayo. Lenga ngihamba. Ikhona into esekayenza. No. Akhona amafunds aseke akhipha ukuthi lisolveke icala. Nokuthi nje just to add on that yazi ukuthi sengikhumbula manje ukuthi whenever a case izothinta abantu bebala lakhe ngeke uzumuzwe Paula and he will not be interested. I'm sorry to say this kodwa ever since athatha abantu bebala lakhe they are very arrogant. Because I remember there was any case yomunye baba owashayiswa umlungu ngase Greendale. Okay. Babe on the wrong. All right. Instead ukuthi baxolise or whatever bamshaya kahle kahle la baba so mekuvulwa icase la angazi ukuthi lagcina liphelele phi la case. Ngiyakhumbula lelo cala. Yabo ngeke uzumuzwe ePaula noma efuna ijustice for omunye umuntu uyabo kuzoba into nje ephelelayo okuwukuthi nje isho ukuthi thina asinayo inkululeko ehawe. Ngicela ukucheck umbuzo kunina lobabili ngabhlanhlathizeni nithi abantu bavele bathi bayithatha iEFF bayinikeza amandla emngeni kuthiwa inomeya iziphi izinto esingayi expecta engaqhamuka neqembu le-Economic Freedom Fighters bold nje ngazi ukuthi lokhu ngagcina noma ngenzeka mangathiwa kuphethe iEFF emngeni. Mina nje engikubona kuyisidingo kakhulu emngeni ilento leyo insource ama security and other employees. Okay. Kumasipala. I-racism ningadila nayo kanjani ngoba nikhala ukuthi idlalo bikhona nani ngadila nayo kanjani eCFF? Wonke umuntu uyalingana nje kuthina sonke. Okay. Akekho umuntu ozothola special treatment. Okay. Uyabo because kade saphuma kuleyo nto leyo ukuthi wena ubalekile ngoba nako ini no. Thina siyafundiswa kwi-EFF ukuthi treat everybody the same. Okay. Uyabo because ungathola ukuthi phambilini wawuyeka uthola ukuthi
awusizakali ngoba mhlawumbe akekho usibanibani wakini owaziwayo lapha kulela qembu whatever. So sibukile experience athina leyo into. Why mase sisemandleni sizophinde siyenze the same thing eyenziwa kuthina? You know? No, I get you. Lo khona ufuna uku-add kulokho? Yeah, khona ngifuna uku-add. Yeah. Lento ka-EFF le local governance. Okay. Sike sithi thina sizoba people's municipality. Okay. Sisondeza wonke umuntu la eduze. Njengoba kade ngikutshela, we create sustainable jobs by abolishing amathenda angenasdingo. Okay. Asikwazi, for example, asikwazi ukube nethenda clean. Okay. Thenda njengoba besho siswami thenda ama-security. Asikwazi ukuba nethenda yokuthi uJohnson uzoletha i-uniform wamasipala. Sifuna ukuthi kube khona i-local procurement. Okay. Ngendlela yokuthi if umasipala udinga i-uniform, akube khona ithimba le-uniform la kamasipala elithungayo. Kulelo thimba kuzoba khona abantu abasha abathanda i-art, aba-creative. Asibe umasipala sibe versatile. Asibe sengikhuluma ngasesayidini le-youth. Asibe nendawo njengama-studios kanje. Ningahluphekeli ukupodcast. Siza senze one room endlini wami ngithi ayangizakhela indawana encane yokusebenza. Imagine omunye umuntu ongakwazi ukwenza lokho, but unama-ambitions ukuthi ufuna ukube content creator, or onezinto akafuna ukuthi azi-loud hail kubantu. Akakwazi because ama-finances akanawo, nama-facilities awekho. So sifuna nalento ye-EPWP sifuna ukuyiqeda, sifuna baqashwe permanent. Sifuna baqashe permanent abantu. If sikhona isidingo sokuthi kube khona u-EPWP oqosha amaphepha, abeze kamasipala abantu. Bafethu khona kodwa okay. I just wanna add Ncisi. All right, no. Engikhohlwa yile yama 24-hour clinic. Ehawiki ile clinic le ayana it's not a 24-hour clinic. You find cases where umuntu ushonele phambi police station kade kuyofuna kali ambulance, but we have a clinic engabiya operator 24 hours. Uyabo. So nje mhlambe ngalokho singenza sure ukuthi siyaqinisekisa ukuthi kuyenzeka. Kodwa bafethu enye engifuna ukuyichecka kuma national elections esiphuma kuona inehlelwe isupport kakhulu. Manicabanga iziphi izinto ezenza lokho futhi nizokwenza kanjani ukuthi nibuye ngamandla bekade ngene ngawo KZN ngoba kunehlelile ukusupportwa kakhulu. No, into eyenzekayo nanoma mhlambe lento ingaba offensive. Asifuna udevelop njengento offensive. Yeah. There was emergency MKP. Asisho ukuthi yona isiphazamisile. All right. But sithina singama voter asingi principle. Siya ngokuthi usibani bani. Yes. Umuntu ophethe leyo nhlangano. Okay. Siyamthanda usibani bani. But sikhohle ukuthi leyo nhlangano imeleni. Yini emeli leyo nhlangano. Yabo. Uze uyovote leyo nhlangano athini ama policies ayo. So sengifuna ukuya kulento siyayidinga i-political education from esikoleni, high school siyayidinga. Njengalento ukuthi kwakumele history yenziwe isifundo esi-mandatory ukuthi ufunda science, kodwa kumele understand history ukuze uzokwazi uku-understand ama-social economic issues esibhekene nawo. But manje ungathini maye ngathi omunye naseqembini lakho siye ngokuthi sithanda uJulius Malema uyena esimlokhuzayo ungayiphendula ithini leyo mayinjani? Ngiyayiphendula lapho ukuthi uyazi ukuthi umelene. Okay. I-gospel akade iculisa kwi-ANC usayicula namanje. All right. Njengalento ayicule esaku-youth league. Okay. Ukuthi no willing buyer willing seller kanti ngumhlaba uhlulile. So we must take the land. All right. Sifuna ukuthi endaweni zahulumeni qasha abantu ngama qualifications, not cadre deployment. All right. Ukuze sokwazi ukuba nama institutions arana ngendlela e-right. Yabo manje ama institutions siwathole dysfunctional because kwabantu bahleli kwama reins abangakwazi ukuthi bawalokho nje.
bakwazi ukuba responsible for wona. Okay. So manje nakho ke niphazamisekile wakwathi uJulius kwamanye ama speeches ngenhlanhla asik speech engasibuka ekade ekhuluma ukuthi kwafika nje ngetsunami ilokhuzana. So yini eniyenzile manje mawubheka ukwazi ukulwisana netsunami efikile esingesiwa sibalekele futhi ukuthi bekuyi MKP kuma elections esiphuma kona? Mina engingakusho nje ukuthi lezi zinto ziyenzeka, yes, but sometimes njengoba kade shoqaleni ukuthi political education is very important. Okay. Because abantu mebelalela u-CIC. Okay. Bavela abafuna nomuphi isikhathi ukuthi bamlalele, kanti ukulalela kubalekile ukuthi uthini uza nani. All right. That is why uthola ukuthi abanye bethu basahlile. Okay. Because we believe in what he's saying. Okay. Yabo. So ukudila nayo yonke lento le abantu sabaqhubuzela sisakubona abantu, we are still there, we are still assisting them in whichever way. Okay. Yabo ngicabanga ukuthi nalokho kuyasebenzela. Yabo even though umuntu kungekeke uzo umshintshise into ayithandayo nento ayibona ukuthi kuyiyona. But i-danger engiyibukayo ukuthi noma engage nayo umuntu ukuthi okay, so you decided to leave, yini le kwenze kwashiya, uthola ukuthi awuyitholi impendulo. Manje bafowethu lena ngicela niphendule nobabili ngoba nani niyayazi and angikwazi ukuthi nganiyeke ohlelweni niphume ngingazange nginibuze yona. Nayo ke le umbuzo yami eqala ibe controversial. Umbuzo oqala uthi njengamanje i-challenge abantu bakithi abakhala ngayo njengoba niyizwi labantu bakhala ngendlela mawuzobuka asiyeqinisweni hamba we-street eThawini phezulu sifica abafowethu basePakistan lapha wena usewangaphandle ngoba sekuyindawo yePakistan beka sikwazi ukuyibalekela uhambe uyothatha uBack Street la ikuchithwa khona kuze kuchithwe uoil emgwaqeni uthathe imigwaqo yako Point umuse eThekwini owazi kahle ukuthi awudlaleli ngakhona kowheel ngekusasuka nje uhambe noma kanjani uthathe uye eGoli nganhlangothi zonke niyawazi umbuzo engifuna ukubuza kunini and wona mbuzo engicabanga ukuthi nani nibhekene nawo ngicela mina ningilekelele kwi-podcast namhlanje because eyami podcast ngizisho ukuthi ngiyawathanda lawa TV shows ngoba akhuluma nabantu national ethi into esegroundini le clip yethu engikhuluma ngayo nani ikhuluma nomuntu omekhoneni esitolo oconnected ngedatha lase library TikTok awuchazele umuntu we TikTok ukuthi ni addressa kanjani indaba yabantu abakhala ngayo ukuthi izwe lethu lingcolile libheke phansi ubugebengu bukhona and bukhozwa kakhulu abantu abangafikile ngendlela eright endaweni yaseSouth Africa. Mina ngizophendula nje kancane. Okay, uluwaqhubeka. Yes. Ngicela ukuthi sibuyele ngoba mesikhumbula kahle. Okay. Abantu bafika way before EFF yabakhona. True. Mawukhumbula futhi kahle kwaba khona ne-xenophobia way before EFF. True. Of which lento ithi lento le as i-South Africa kade sabhekana nayo. True. So abangathi ngoba nakusekufoma i-EFF kuthiwa ibona abafike nayo. True. Izwe liphethwe omunye umuntu not CIC. Okay. So that person who is in charge needed to take control yayo yonke lento le. Okay. Which brings me back to lento yokuthi labantu laba cause vele says abasacontroleki. Okay. The best thing to do, let us document these people. Okay. Ukuze uzokwazi ukuthi mekuthiwa lapha mhlambe ku long market kunosbanibani ovula isitolo kanje mhlambe washaya usiya. Okay. Even if uyabaleka uzokwazi ukuthi umtrace umthole. Okay. Uyabo? True. So if ever bengadocumentiwe labantu la uzohamba buyele le akwazi umuntu atshothe imoto angena. Uyabo? Uzothi mosumbheka uzothi ufuna bani. Uyabo? So the best way ukuthi siba document labantu. Because uyabona vele ukuthi even uhulumeni wethu akanayo uyabona ukuthi akanayo iplan ngayo futhi akakhuluma lutho ngakho nje. But mina iwari yami ngumbuzo wami uthi bathi abantu okay lo hulumeni siyavuma ke imhlulile lento sesifisa ukunikeza wena ithuba but sicela usilungisele lenkinga iyona mbuzo wami obheka kona asinganincinganisi kalaba akithi nivumile ukuthi bahlulekile nina ke laba bakahlulekile nenza ngayiphi indlela manje ngicabanga lo lapho.
No, yazi na mfana Mpungose. Eh. Inkinga nenkinga kumele uyibheke njengesihlahla. Okay. Before isihlahla sikhule kuba nembewu. Okay. Imbewu ikhulisa istem, ikhulisa ama-branch size sikhule isihlahla. All right. So as thina si competent analytically and some intellectuals ka-EFF. Okay. Inkinga iqala eboard. Okay. Asingayalela. All right. Inkinga iqala kwama-board. Okay. Bangena kanjani abantu ngaphakathi? Sinohulumeni, sinamasosha, sine-board management authority. Bangena kanjani? Umbuzo uthi bangeniswa abantu bethu ngaphakathi. All right. Nge-corruption. So uqeda lento yokuthi gcine sekunabantu abaningi bangaphandle. Ukuthi silungise kwama-board. Okay. Because into ongayenza ungenza njengo-match and match operation Dukula. Uhamba bakhiphe etolo baxosha wenza yonke lo yinto. Sizoba deport ngemali yethu. Emele ngabe isiza abantu bethu abahluphekayo. On the following week sebebuyile futhi. Okay. Ngoba inkinga yethu ilapha Emaboard. But mina njengomuntu osho ukuthi ngiyayilalela kakhulu inkulumo za-CIC zithi do away with borders sokwenza kanjani yileyo engifuna ukuyizwa. Leyo into strategic kakhulu. Okay. Ngathi Europe yazi. There's free movement. Yeah. For trade and financial purposes. Okay. Yabo. Asike sithi njengamanje. Bayakubiza Zambia. Mpungose sicela ufike siyakudinga ukuthi uzos motivate ingane. Yes. Now 1 million. Okay. Uyafika Home Affairs awathola amaphepha. Isikhathi siyadlula usuluze imali. All right. So for skills trade nayo yonke lo yinto ngakho sithi na do away with borders. Okay. Nanokuthi if uthatha ukubheka thina umnotho wethu awukho kulabantu. Okay. All right. Sithi abakhwela abantu bangaphandle. All right. Umnotho wethu angempela usakubelungu. Okay. Laba abangayifuni equality. Leli qiniso thina singalifuna ukulisho ukuthi umnotho wethu usakubelungu. And phezulu kwalokho sesiqhilazeke saqhilaza ngisho na uhulumeni wethu. So yini ke manje siyenza ngoba asikwazi ukuthi sigxeke kodwa singamnawo ama-solutions. But lo ngithi mina ngiya-understanda le yase-Europe la ingekho khona amabhoda ngapha. But iwari yami ithi e-Europe izosukuma uma isibona sekwenzeka izinto ey-wrong lezi sikhuluma ngazo. Iziphi izinto ey-wrong engikhuluma ngazo? I went to point kade kunemashi ngiyolalela ukuthi ngempela yiyiphi into. Kuthiwa na ingane yathathwa idliswa ama-drugs idayisiswa ngomzimba. Nampa abantu abenza lokho. Edolobheni engikhuluma ngala sikhuluma nalabo sopolitika abakude. That's why ngithi ngeke ngayithandi sikhulume ngosopolitika ababeka imbono bele eParliament. Sengikhuluma ngami nawe ukuthi you still feel safe yini ukuhamba kwe-street. Iyona ndlela kumele kwenzeke ngayo. Understand umnotho kubelungu but we are dealing with manje inkinga zethu ezikhona. Ngikhuluma ngomuntu nampa khona le lokhuzana eyenziwa MK la khona nani bahamba bangena khona after that babatholele khona abantu asebenza ngazo super save ngisibona isitori sakhona mangisilandele ngizama mina kuyephuzwa lento siyeke le yabaholi abaphezulu sise grounding njengamanje kumuntu ozonikeza kuma local elections amandla but uthi problem yami bhuti ethawini umuntu uthatha udiesel awuchithe eqhamuka kwelinye izwe ningamazi nanokuthi ubani. How do you deal with lezo zinto enjalo? Iwari yami iqala lapha umbuzo wakho wena mfowethu Mpungose. Mfowethu Umbuzo wakho sohlukanisa sikabili sure bethu ilo gebengu. Okay. Nalo we-employment. Okay. Right. Kulo gebengu sinamaphoyisa. Aphi amaphoyisa? Sure. Yindaba singafuni ukuholda amaphoyisa accountable for zonke lezi zinto. Alright. Uma sifuna ukuthi hayi EFF egrants yonke le. Okay. No, EFF egrants yonke le. Ubugebengu, isigebengu whether uyi-Nigerian owala. Because uma ngikhuluma iqiniso, masikhuluma iqiniso sonke la. La impophomeni siyazi ama-drugs atholakala kubani. Siwathola kubani. I-Hawiki siyazi. PMBs, i-hotspot yama-drugs siyayazi ukuthi lapha.
but amaphoyisa awasebenzi kodwa usisithi ozovuka kusasa ayovula itafula eHowick sure eyodayisa inyama yenhloko noma amafruits i-traffic by law enforcement wamaphoyisa azomsusa okay kuthiwa awunaso certificate sokuthi utrade la true but sine hotspot yama drugs eyaziwayo ukuthi uma siya lapha ekhoneni kudayisa ama drugs ayiqede lo hotspot kodwa lo ozama impilo ozozoyidayisela ama fruits uzosusa kuthiwa akanayo i-license yokutrade so into engizama ukuyisho asibambe namaphoyisa abe accountable amaphoyisa kumele asebenze kule ye-employment yazi ngiyanthanda ngoba ngiyashesha ukukhohlwa umuntu owaqala lento yokuthi kube khona equal employment or abantu bala eMzansi kuba employer kakhulu kunabantu bangaphandle uma ngase ngikubuza ngokwazi kwakho ngoba uthi Malema uyambuka ubani owaqala ukuyiqala lo into emall eseGoli don't remember if it was Waterfall or Sandton angizakhumbula ngangikhumbula mfuna uqamba manga nje ngishitenge umuntu owaqala leyo into i-EFF sure ilido Malema kule yamo njengoba namhlanje abanye abantu sebeyiclaim umuntu waqala la into i-EFF iqala eWaterfall if I'm not mistaken sure and ukuya kuleyo into abantu abasiqhatha sisodwa nabantu bangaphandle abaqashi so whenever kunalo into kanjalo sina ngeke size sidile nokuthi sohamba sonke nesitolo sixosha abantu udila nomqashi njengoba udama procession kodwa eseyisho ngenye indlela thina upresident wethu akadayisho ukuthi abantu abasiqhathayo abaqashi uthe ukisona umqashi ozotholakala eqashe umuntu ongenawo ipermit ongenayo visa uzodilwa naye yini leyo approach inga-introduceanga all along kadishiwe i-EFF ukuthi no musani udila nabantu dilani nomqashi because umnotho awukho kubani umnotho uphethwe umqashi because uyena osuke ezoholela abantu uyena futhi oqasha abantu yabo same thing nala kamasipala we have abantu abangaqashela ama-rescues engebona bala emngeni whereas kumele ngabe abantu abaqashwa umasipala wasemngeni abantu basemngeni then if kukhona iskill esingekho emngeni sesingakuconsider ukuthi siqashe ngaphandle so into ecishe ifane le and kune clip ethi yamalema ethi kanjena khona iclip abayenza bayikhatha kodwa ethi the Zulus must go into kanjalo yes ngayibona bayichopha so into isithi if wena uyilwa ngale approach if ungadili nomqashi if ungadili izolokhu inciphi izigciniseko endaweni ngiyakhumbula eziqala ivideo uyayibona izolokhu inciphi izigcinisa ithi hey amaZulu afunakala eGoli amaZulu asiqhathele umsebenzi eGoli kodwa if sidila namakhanda izolunga amasitila namakhanda but mina le ngizoyishiya kwi-comment section yethu but i-point engilokhu ngigxile kulona kakhulu yileli le-ground mfethu le ukuthi we can't shy away ukuthi kuyabheda ngempela and okwesibili why ngililetha eqenjini it's just that we know very well la asifuni protect uyazi ukuthi amaphoyisa afika emva kwesikhathi eqeda kugwazwa umuntu so we are expecting leaders azositshela ukuthi sizo-intervene kanjani uma sesifika kulesi simo for example ngizokwenzela umzekelo ngezinto nje engiyinotayo there was a time where mawuke wanenkinga nomlungu noma bethi uvotela liphi iqembu awuvela ucabanga ukuthi kumele uthege i-EFF because i-EFF izobe isolution yokubhekana naleso simo yayizinto ngizaba uyicala ngifuna ukuya lapho ke mina ukuthi iqembu neqembu lizakhela lona into yokuthi usuyithemba lethu everyone ngabe uqamba umuntu obuka le podcast othi eminyakeni nje ngicela 2019 2020 before covid ubuwazi kahle waficana ne-racist ethilini lenza ukuthi akashuthwe ivideo ukuze kusendele i-EFF and i-EFF izo-intervene ey'ntweni ey'fana nalezo ngithi mina njengamanje why ngiletha kwi-EFF ngiletha ngombuzo othi
sinenkinga ekhona eshubile njengamanje ukuthi masika driver sonke siye ethawini sofaceana nalezi inkinga yipi approach from iqembu ekhona esizokwazi ukuthembela lona ngoba phela amavoti anyuka ngalokho ukuthi mina manginenkinga nomqashi emsebenzini ukufakaza lento oyikhuluma ngayo manginenkinga nomqashi e-racist emsebenzini ngizomlethela i-EFF i-EFF ifika nini ke la ukuthi njengomhlali wase-South Africa nginenkinga njengamanje i-EFF izofika izobhekana nalenkinga esinayo esemgwaqeni yey'ngane idliswa ama-truck nedolobha elingcoliswa ngamabomu abantu bebuka nobugebengu nama-drugs adayiswa ngazo ukuthi adayiswa ama-snacks mayidayiswa ephoyini mawuhamba khona ukushayela ikwela athi emakhaleni kanje ithini i-EFF nezinto ey'fana nalezi ilowo mbuzo wami mina obukade ukhona angithi Mpungose ngeke ngikuphendulile kodwa angagxili yes sine-bylaw enforcement kamasipala yes labantu esithi ama-traffic abawona ama-traffic mina i-EFF ngike ngayibona ingalandeli ma-bylaws uma sekiwa kwi-racist ihamba iface point yami kule nto yale anganoma kuya-understand into engizama kuya kuyona ukuthi ithi i-EFF ayinamsebenzi nokuthi uyi-ANC uyi-DA noma ube i-MK party uma exhaphaza umuntu wasekhaya sizomthatha toe to toe into engiyaziyo imele le EFF ukuthi lokuzana ngifuna ukuyizwa futhi iphinde iyimela lenkinga esikhala ngayo thina eSouth Africa shuse into okhuluma ngayo ile crime yama-drugs nokuzenzela kungcoliswa amadolobha lawo wabonayo nawo everyday ukuthi sikuwona njengamanje no uplan sinawo waloyo yes uplan sinawo loyo okay ukukhatha short impendulo yami we're going to use i-bylaw enforcement okay Masensemandli. Okay, sure. We are going to use i-bylaw enforcement ukuthi ayidide nalezi zinto ezikanje. Hayi ukuthi izodila nazo sina sihlekile singekho sisimo. Alright. Izodila nayo sikhona. Ngoba phela sama ground forces angithi. Izodila nawo sikhona. Because enye into ekuyenze kona Mpungose engafuni ukuthi sivale ngekhethenisi. Whenever senze izinto siyaphazanyiswa. Okay. Siyaphazanyiswa ngamaphoyisa, siphazanyiswa ngayo yonke into. Singasuka thina sihambe sithi siyocleana in town. Asimfuna umuntu ongena phepha nani. Amaphoyisa azothunyelwa kuthina. Sizoboshwa futhi. Kodwa ngiyanazi mina nilwa out of ama-boundaries mase nibhekene ne-racist. Iwari yami lapho guys. Ukuthi amava enu ngiyawazi. That's why la nikhuluma nomuntu othi ngiyanazi ningenandaba nakuboshwa ile phoyisa. Makuthiwa umlungu wenze udodi eplazini. Ni first option wase-South Africa. And lawo mandleni asikwazi ukwadla. Ngiwabuza lana-ke manje kule nkinga esinayo. Angithi thina into esikhuluma ngayo njengamanje Mpungose crime. Yes. I-crime idinga khona ukwenza komlungu ukukhulumeza abantu ngomlungu yes khona ukudila nama-drug dealer yeah but umlungu usenza i-crime naye kodwa nibamba thothu haya nemidlalizi no sibamba thothu nabani saba futhi bayazi ukuthi base kulandwe abantu abazodila udila nama-drug dealer kudinga ukuthi nawe uhlome ngeke uzwe kwama-drug dealer njengoba uya kumlungu okay because kumlungu uya ngenkani wazi kahle ukuthi umlungu ayikho into akazoyenza vele ezoba ngale komthetho kancane ukuthi akwenze lokho la sikhuluma ngama-drug dealer ungadubuleka ungalimala ngathaketha umndeni wakho ngiyenzakalani so into esisho ukuthi mase sisemandleni sesikwazi ukucontrola amaphoyisa ethu amasipala so integrate amaphoyisa ethu amasipala no-SAPS ukuthi no madoda kuyasetshenziswa asambeni sosebenza but njengamanje and ukuprovela ukuthi umasipala wethu ngendlela ongekho fair ngayo not so long ago i-MK kade ibhizi ngale nto hayi ukuthi mhlawumbe sikhampenele i-MK yeah i-statement esakhishwa upapasi ka-Facebook sathi labantu abenza leyo yinto ababoshwe true uyabo so if singenawo amandla ngesikwazi ukuqeda okunye kwakho siyakwazi ukuqeda but le crime njengoba singenawo amandla ngesikwazi ukuyiqeda ngaphandle kwamandla and ngaphandle kokuhlangana kwabantu bafwe udlule ngiyaxolisa ngezeli sisalise singena ngakulama topic okugcina bese siyakhathola but on this one ngiyacela ukuthi uyiphathe imphako ngijabulile ke kodwa futhi uthi no
uCommissioner uHlengiwe uke wasithembisa umkhaliphi ukuthi uzokwazi ukuphinde naye azosijoyina kwi-show because le ngicela ukuyiphatha njengomphako because into esizibonayo nathi from egroundini and west podcast yethu idila nani nisegroundini. Bantu bami ngicela ukucheck yiphi criteria enizoyilandela kule nto yamakhansela kulonyaka uma sen-electa bese nizwile mhlawumbe ukuthi iphathi ithe nizodila nelikhetha kanjani ikhansela ngoba abantu bayakhala ukuthi simkhetha umuntu la ngo-elethu sekuyabe umuntu seyasigila u-5 years khona ukuthi simkhiphe. Yiphi indlela enizokwenza ngayo ehlukile kwamanye amaqembu manikhetha ikhansela kulo nyaka? No, thina indlela esihlala iyodwa. Okay. Thina we deploy the best candidates within thina. All right. So umuntu esembonayo ukuthi qualified, Okay. competent for lo msebenzi. And abantu manakho kumthanda. Okay. Akufanele uncishe lo muntu ithuba. All right. Ithuba lakhe akufanele uncishe ithuba lakhe. Into eyakhe. As long as competent, ngicela ukunote lokho. Okay. As long as qualified. Okay. Kokubili ngikubambisise no. Ubambisile. Yes, yes. Ubambisile because within iqembu lethu kwama internal affairs ethu bayaphakamisa ukuthi whoever oseqembini lethu onama ambitions ukuthi ufuna ukuphatha must get some sort of education azokwazi ukuba relevant ekuraneni abantu because awukwazi ukurana abantu ubarana nje without some form of education edingakalayo kuleyo sector sokuba Phana uma kuno fighter omncane okhona okubukayo wesifazane kakhulukazi angathina amazwi akho ongawakhuluma kuyena because ba desperate imisebenzi ayikho abayitholi bafuna ukugive up bafuna ukungena ema drugs nani yilipho ongalishiya kakhulukazi umuntu omusha awukhulume nomuntu wesifazane nje oqondana nale video namhlanje ku TikTok ngoba so yenza ibe clip encane nje uke ukhulume naye ingathini kuwena njengomuntu wesifazane kuyena. Mina engakusho to young women ukuthi kubalekile ukuthi sometimes sibe nama skills. Okay. Yabo. And nathi siyabazali sinayinselelo ukuthi sifundise ingane ngama skills. Okay. Isizathu ngisho lokho esokuthi siyabuka in this day and age imisebenzi ayikho. Okay. But asike sithi ne skill esithile. Mhlambe ngikwazi ukwenza amakhabethe for instance. So ngiyazi ukuthi siyawudinga job. Ngahamba ngimfakelo yabo. You must learn ukuthi sifundise sifunde umsebenzi wezandla ukuze ungathi mase ufundile ubone ukuthi umsebenzi angiwutholi akushuthi sekuphelele ke nje lapho. Uyakwazi ukubhaka, go out there, bhaka amakhekhe hamba esikoleni dayisa amakhekhe emabhasini dayisa, you know? Okay. Uyakwazi ukuluka. Biza uthi woza ngikuluke. Mfethu. Uyabo ungahlali une talent. Imisebenzi vela ayisekho, look for something to do. If you can sell something, sell something. Yabo ungaze udinge ukuthi uyobhekana neboss ukuze uzokwazi ukubeka ukudla etafuleni. Mangathi uyamgqugquzela wena wenzani uphila ngani nje manje uyile esikoleni wenze njani makatshela umuntu omusha nje ukubuka nje manje athi lo sisomuhle kangaka uthini kuyena? Mina kwasiyami ngisafunda Okay. but ngiyasebenza. Okay. Yabo. All right. So angeke ngize ngifanise nomuntu ohlele ekhaya ongasebenzi. Okay. So mina nje ngiphila ngokuthi ngiyasebenza. Nazi ya. Ngiyapheka nje ngukho. Yes. So side hustle, musha amakhekhe here and there. Oh nice. Yadayisa. Mfethu. Okay. Voice ngikwena nangumuntu omusha na into anazi mfethu from the street mhlawumbe ihlele eplazini angibuka amasihamba lapha emaplazini ngithola kunentwana enengcindezi ihlele Vryheid kakhulukazi abacindezeli la abadlala ubi kuzona zonke lezo ndawo amazwi akho ngamgqugquzela eseplazini ekhona lapho uvela uqondana nale video yakho ngathina amazwi akho aqhamuka kuwena. Amazwi ami ukuthi asizame ukufunda. Okay. Asizame ukufunda angisho ngaleso statement ukuthi sonke siphumelela ngokufunda. Okay. Asizame ukufunda asikholele ukuthini if une idea ingafi. Ngisho ngakuthiwa kunzima kanjani. Igolide li extractwa after ipressure enkulu yokushisa. So along the way kuzoshisa
nanokuthi okunye engakusho ukuthi nanoma yini oyenzayo if yakhe isense kuwena yenza and okugcina engakusho ukuthi kholelwa ku-EFF. Exactly vele ngizoninika yabo Sophia kuqala la bengithi ngizoninika nginika ithuba eludede 1 minute khankasani EFF njengamanje nali ithuba elingqayizi vele le video ezoba seyidata eyifakwa ku WhatsApp awu campaign eli EFF njengamanje ukukhumbuza abantu bavotela EFF mhlawumbe unyaka 2026. Ngonyaka ka 2026 siyabacela ukuthi bavotele i-EFF because i-EFF iyamthanda umuntu iyamlwela umuntu sibeka wonke umuntu phambili whether rich or poor sonke siyalingana nje yeah lo campaign event usuyiqalile kwecampaign lakungakani yonke into ayikhulumayo uphefumula ured lo muntu ngaso sonke isikhathi lo campaign eli-EFF nalitho no abantu abavotela i-EFF okay abantu abavotela i-EFF ngesimo sokuthi ama-policies esiwaphethe i-formula nje ekwazi ukuqeda inhlupheko ngayo yonke indlela and ayikho into esishoyo engenawo plan njengakade sikukhuluma sifuna ukuthi kamasipala si-create imisebenzi sustainable. Okay. Sifuna ukuthi i-office laka youth libe ne-budget eningi. Okay. Ukuze izokwazi nje ukuthi ikwazi ukuyisebenzela kuphinde futhi kube namathuba omsebenzi. Abantu abavotela i-EFF ngoba sifuna i-equality, sifuna wonke umuntu abe equal, sifuna wonke umuntu athole ithuba eli-equal ukuthi aphumelele. Sifuna nje ukuthi enye into emele siyazi abantu abavotela i-EFF ngoba kuyona yonke into esiyiphethe into esishoyo ukuthi i-freedom akuyona i-freedom ngaphandle kwe-economic freedom. I-freedom i-meaningless if sine-political freedom what economic freedom singenayo. So thina la singena khona sifuna economic freedom since sizibiza ngama-economic freedom fighters. Ukuyibeka nje ngesingisi kuthiwe political freedom is meaningless without economic freedom. Manje ufuna ukujoin i-EFF kuphi utholana nobani nixhumanaphi nitholakala kuphi ngoba khona uzothi uyibuka video athi hayi ngiyazilandela ezika Julius uthini ndaba. Uyakwazi ukujoina i-EFF online. Okay. Uphinde futhi ujoin nje ngokugcwalisa i-form le-EFF. All right. To ama-forms ingawahlali ku-just nje amakhansela kuphela akhona nje wonke ama-ground forces. Yes. Thola nje member EFF cela i-form ujoyine ke kanjalo. Yini into ocansi society asiyi-understand nge-EFF nje bawuyicabanga yini ocansi umphakathi awuyi-understand. Ilento yama-illegal immigrants. Okay. Wena lo? Yeah, iyona lento ama-illegal immigrants ukuthi mhlambe thina silwela wona ukuthi engahlala emaningi abantu bala bengase and ngizobona yazi even nakule video uzosuka nje leyo base ngena kuleyo topic la ezizolokho that's what they think bacanga ukuthi siyathanda sinjani njani nanokuthi enye into ngoba sidume kabi ngisathi ngiyalapha uyahleka lokho uhleka ngakho ngifuna nambe ngizo eda lapho ukuthi le yokuduma yokuthi hey idlova lezo bangena idlova yangena lithi leyo lithola kanjani le image no sisuke silela abantu okay before dlove engage ngendlela e-right yeah ukuthi phela akuveli ngalesikhathi sa engage ngendlela yes siqhanyiswa nje uma ukuthi sesithi sendloveli no enough is enough siyadlova manje yabo ngoba even uma sicabanga nakudala amabhumba engage nawo kahle okay bese engalaleli amabhumba uma sengalaleli uma sokugcina sekuba namamashi nayo yebo sekuyashiswa kwenziwa yonke into asayi ukuthi thina sipromote ukushisa and enye into engicela uyibheke kwama institutions of higher education sidominatile kakhulu sidominatile khona ngoba into abayifundayo phansi ngathi abafundi siyayenza hayi ukuthi sigcina ukuthi mhlambe
sithi hayi thina sifuna free education. Free education siyawufuna ngenkani. Andlala. And sifuna wonke umuntu afunde ngenkani. Asikwazi ukuthi abantu bethu bamarginalize ngokuthi kanjani. That's why we have ama programs every year esizofunda ngenkani. Okay. For students. Nale studio ngizosithatha ngenkani yanda. Bangene basithatha ngenkani studio bengena nje manje bathi sethu leso studio. Okugcina okunye esicelayo. Yakwethu. Ukuze abantu abahlangane. Mfethu. Abantu abahlangane ngisho bengahlangananga ngegama le-EFF but abantu bahlangane nge-idea. Basiyeke thina mhlawumbe ukuthi i-EFF if noma ungayithandi i-EFF but if size ne-idea ethi silwela wena ahlanganeni sonke silweni sonke asilwele abantu besifazane ukuthi bangene emsebenzini baphathi kamasipala babe yi-manager babe yini asilwele ama-intern ukuthi awaqashwe permanent singabi nama-intern azohlala komasipala 3 months 6 months emva kwalokho umuntu usengaphandle asilwele ukuthi wonke umuntu akaqashwe permanent asilwele ukuthi ama-securities awa in-source okuhlina bangaqashwa nge-contract ababe permanent ngisho ngakuthiwa bazorotate umsebenzi ukhona imali ikhona bengasebenza from Monday to Sunday hlale sithi sine-clean audits kamasipala kodwa manje abantu bethi bayahlupheka. Enye lo ekuvala ngayo ngoba ngilenhlanhla futhi nokuthi abantu abadala bangikhonzile ngenxa yokuthi umuntu uyasebenza kakhulu kubantu abadala. Kubantu abasha ayinokuthi anidingi wakukhampeyina kubona. Bayamthanda vele baba. Ake ngikhulume abantu abadala yinda babengathi abanizwa kahle. Iyodethe endala ake ngikhulume nabo ngoba bayibuka le podcast nithini kubantu abadala. Engakusho ukuthi sometimes abantu abadala bavele like usayisi unezwi loud. So every time when he speaks bavele bacanga usibala hey because uhlazelo lapha kasizwa nesingisi mhlambe lesakhuluma ngaso. Understand ukuthi no frustration yakhe isuke ila. Okay. Because mostly usuke ekhuluma into eyiqiniso nento edingwa kakhulu abantu. Yabo. So that is why abantu abadala bathi ihleziyelwa. Yabo. Kodwa ubuhlakani buningi bukhona. Kuningi nje kakhulu kuningi esikufundayo every day kuyena nokuthi singakhohlwa lokho ukuthi abantu baqala balandela lezi zinto zosona True. Ever since kwaba khona i-EFF in Yes. In fact abadani ngokungena into politics noma sazi even wona laba podcaster exista ngokuthi akhuluma ngezinto zepolitics ncansi zizalwa into enjalo we can't shy away kulokho. Ngingakusho ukuthi mina kunina ikho ngiba nemibuzo eqondile because siningi kakhulu izinto enginaziyo kuzona ekuzenzeni from the time. Nanokuthi nje siyahlambe mina engingakusho on a general knowledge nje. Njoba kade ngishilo naseqaleni ukuthi ekuqaleni sonke sasinalo mqondo lo ukuthi I cannot voice out into engicabangayo. Yabo angikwazi ukusho this because mhlambe anginawo amandla yabo. So i-EFF gives you leyo nto ukuthi izwi lakho libalekile. Yabo asikulalele mhlawumbe ungeza into ephusile wonke umuntu has the right to say something. Everybody is a leader. Yabo. That is why uthola namhlanje singasenayo lento yama region because ithini kuthiwa la emngeni nathi asifunda ukuthi sibe nabaholi. Wonke umuntu akabe umholi wherever you are. Yabo. So yeah. Siyabonga kakhulu lapho besinabo abaholi be-EFF nimtsheleke usayisi ukuthi ispeech engicabanga ukuthi ubest ake as-deliver yabona lesisala pha kumama uWinnie Mandela leso speech usakubuyela kusona ngisazi nalokuthi mhlambe so 18 minutes and bani because you could say ukuthi sasiphafu lezinye zayilokuzana nenye podcast ecathi ngayibuka kuyena beno David Mashabela so that one futhi iconic ezinye zezinto ezikhona nezinhle esiyinothayo labo ke abaholi be-EFF ama ground forces akhona e-EFF besikade sinawo sixhumene nabo ohlelweni olubizwa ukuthi Know Your Leader. Don't forget to like, share, subscribe, ngena ngayo yonke indlela bafowethu Valelisani kuma fighters akhona nanibuka njengamanje. Siyabonga kakhulu ngokusimema ama-fighter bakithi anga-give up asiqhubekele sivotele i-EFF and silwele ne-economic freedom in our lifetime. Lo nanokuthi ukuze kucace
ukuze kucace ukuthi ubani ubani. Siyacela kuwena Nomvanga Mpungose ukuthi sike sibe ne-debate. Hayi ngikhulula ngiyanihlalela. I-debate round table each and every part. True. Sibe khona sisho sibambane accountable. La kumele sibambane khona accountable. So shit. Umuntu nomuntu asho into yakhe. Ngoba sikhona into yethu. Bethu usuluphosile lahlala kumina. In fact bengijabula because bengilimala ukuthi angikakayitholi interview ne-EFF ukuthi ichaze ukuthi ngoba ningafikise kuzonidebateisa abantu ningakaba unpackele ukuthi yini eni-email. So today besizele lokho. Elandelayo sobe sinani. Hayi ngoba ngiyibekile ihlelile kalelo langa soba no DA sibe no MK sibe no EFF everyone abe ne voice lakhe azolibeka ohlelweni siqhubeke nalo. But i-debate iyeza and isazo kulama elections akhona besikhuluma neteam ukuthi sisazohamba uthola sisemaplazini and then we invite wonke ama candidates azomela leyo ward eze umphakathi nawo engage nabo babeke lokho abakubeka. I-podcast yethu nje izokhula kakhulu kulonyaka kulesikhathi siyakusona. Ngiyabonga abafowethu izandla idlule ikhanda. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngivashele studio esifana nani. Siyabonga kakhulu mbukeli siyabonga ku-EFF siyabonga kakhulu.